uhlala kuphi nendawo? Elikazi. Uselikazi. Ngibani isibongo sakho mama? Sekhaya kithi lapha ngidalwa khona lelikazi. Okay. So la uthi umoya oyingcwele umoya wenkazimulo umoya kaJehova sithi thina sami lapha kunenkinga lekhona kuwe emzimbeni wakho manje ngikhuluma nawe kumanje nje manje sikhuluma nawe efonini ngizwa enye into ehamba igcine ifihla la kuwe mhlawumbe akho igcine yenza mhlawumbe akho agcine mhlawumbe akho esinde uyangizwa musimanje. Yebo baba. Wathi uNkulunkulu wena uba amadlozi asekhaya umama newasekhaya kini uyangizwa musimama. Yebo baba. Kunemuntulohamba agcina waganga ekhala kini wagcina waganga ngekhala kini ukuthi ngekhala kini manje ligcine abantu bakhona bonke bayafa abezwani ngokumanje ngisuke ngibona kwenzwane kahle nekuphisana kangaka ngoba even nawe noma uthola umuntu lo ngibaba egameni lenkosindisi ningagcina ningezwana kanti ingesikwakhona kufanele ugcine uthola umuntu wesilisa ashone ethola umunye ahambe uthola umunye ashone noma ahambe bekuvele kuvalwe lempumelo yemshado la kuwe empilweni yakho ngokumanje ngibona imali yaluma ezandleni zakho ukuthi imali kuwe ayihlali uyangizwa mama. Ya mangichubeka ngibheka la yathi inkulumo engcwele ngikhuluma kahle mangikhuluma kanje ngoba egameni lenkosindisi wena unenkinga yekuphupha kodwa manje ke ukhohle ukuthi uphuphe ini uyangithola mama. Kakhulu babi kakhulu. Mangichubeka ngibheka la yathi inkulumo engcwele ngikhuluma kahle mangikhuluma kanje ngoba lo mama uyazi uke aplane izinto eziningi empilweni yakhe athi ufuna ukwenza u1 no2 no3 la planile akugcina kungaphumelelanga. Ngiyaplana tenda nakuvuka ekseni ngiva ngivilapha nje kwenda into. So manje mama nangithi ngiyabheka la ithi inkulumo engcwele kunendlozi lelihamba ligcina livuka kuwe ligcina litenda umdliwa uma uthi uplana inwe lenhle uyazi mama wena ukubeka imali le mali othi uyayibeka ugcina uyisenza endaweni errong uvele enye inkinga phezulu inkebe ufuna kuyivala ngithola musimanje. Yabe qiniso. So inkinga eze obhekana nje kumanje njengoba ngikhuluma uyazi mama manje nangikhuluma nawe la isibukweni sami uthume kaNkulunkulu la kuwe emzimbeni wakho empilweni yakho kukhona manje into ehamba igcina enethi mahlombe yakho agcine esindwa ukhathala uvilaphi yangizwa musimanje. Yebo baba. Kanti ke la egameni lenkosindisi uthi uMngcwele mama kunemali ohamba agcina wena wayiboleka umuntu afike le mali yasentsheta le mali egcina manje senza ukuthi manje le mali la senza kwenzeka ukuthi manje wena uthi manje imali ivele imali iphele ithinya kubamba imali ivele iphele imali ithinya kanti ke wena uyabanga ngoba ngamandlozi sekho mama nasekhaya kini ikhwini uyamba agcina ivuka kuwe njengekhanda ehleli kubamba phela futhi likiyekela. Kakhulu babi. Ya. Cha mama ufethu mama sikukhulekise mama sikukhuleke mama sikuthandazise mama ngoba ngiyabona into zakho mama zifuna ukuvulwa ngamakhandlela angi3 lamhlophe uyangizwa mama. Yebo babi. Bese uyahamba uba umuntu ngathi ngabe ugezwa ithunzi elikhona kuwe emzimbeni wakho uthi uMngcwele ngokumanje bengihambe ngicina ngifuna mama wakho noma baba wakho kulemuntu oseandlule emhlabeni phansi kwamama wakho nebaba wakho kukhona ithunzi elikhona uphi kuzala wena baba. Badlulile boyithu. Ya ngisuke ngibona bayendlula emhlabeni ngibuka lapha esibukweni sami ngibona baba bagcine bakuflathela babuya baba ngumdliwa babayidloze libi empilweni yakho uyangithola mama. Usiyami. Bafunani. Kufika ngathi ngabe mama uyahamba mama uyawugezwa uyangizwa mama. Yebo baba. Ya kufika mama mama uyawugezwa kulungisela nalithunzi elikhona kuwe emzimbeni wakho wena mama inhlanhla unayo kufika mama unamabhizinisi uyayisebenza neimoto zakho but manje kuvalekile. Kule business lengijoyinile nalo ujoyinisa abantu angitholi namuntu lo interested ukujoyina. Ukuphi ndawo mama? Layilikazi kunale amabhizinisi lokwa network base alliance. Ya ngiyakubona. Abantu bajoyinile benta imali ngijoyinile angitholi umuntu ojoyina kuphansi kwami imali ngize ngiyithole. Cha make kutawulunga make sitakulungisela ngihlupha ukuthi sisekude kwamanje ngisepititife eMpumalanga kwamanje make. Make. Okay and then lamakhandlela amhlophe kwenta kanjani? Ngithi amakhandlela abe3 amhlophe wakhanyisa make. Yebo bani. Ngigeza ngani? No kwamanje ngoba ngisekudeni kwamanje ngizama mama ngicela ngikubona nginizinto into zokugeza okwamanje manje amakhandlela abe3 amhlophe nempepho uyibhunyise ngizokukhulekela manje. Okay. Ukhulekele baba. Mongcwele egameni lakho Jehova ufuna amandla kaNkulunkulu aphakade uNkulunkulu wasemazulwini siyakhuleka Jehova amandla amkhwesabeka mangene imimoya emihle emzimbeni wakhe kuphakama ithunywa kuvuleke inhlanhla la kuvala bamvala khona kwavala bese kuyada inkosi namhlanje kuvuleke amaphupho lamahle emzimbeni wakhe kube khona ukukhanya ithi uNkulunkulu onamandla uNkulunkulu ongcwele khwakhisa izibopho ezikhona emzimbeni wakhe esempilo yakhe bese kuba nekukhanya bese kuba nempumelelo msindise baba lapha khona khona njengamanje uzubile kuze phakade haleluya. Amen. La kumakala bakushoko kwekugcina bathi ngikutshela ukuthi yeke lacabanga kakhulu ngoba ushaya stroke bulawe neyikhanda ufe ehlangothi. Ngoba sine high blood nange ema clinic. Ngiyabonga mama. Ngiyabonga baba.
noma ithile njalo njalo. Kunjalo impela ma. Ngiyabonga. Amen.